Abefundisi manje bathatha wonke ama-video ami bewahlanganisa bethatha iy'ngane zabo beyibekela kanti nyambolo usathane umthakathi lo iy'ngane zingibizi ngophakela Nkosi sengibiza ngomthakathi iy'ngane zalabantu bokufika manje-ke bakhanda ubutha ngoba ingane yakho mama wakwamyeni umizele lengane noma ngabe isilwanyana kodwa sizalwa ingane yakho uyabona yini ukuthi thina njengomphakathi sesiqalile siyaxabana ngoba phela thina silifunde lelizayizayo kuwena ungumkhwenyana sekuyaxatshanwa emphakathini manje iyona nhloso ababeyiqondile leyo benza ngamabomu bayawazi amaZulu ukuthi anjani omama ke bebuyele emuva beyofundisa izingane ngokuyiqhenya kwentombi yomZulu ukuthi intombi yomZulu ayilali nomunye umhlanga intombazana yakwaZulu ayilali nolunye uhlanga yithi insizwa esinelungelo lokulala nolunye uhlanga ngoba masilale nolunye uhlanga thina kuphuma thina intombazana mayilale nolunye uhlanga kuphuma enye into mina mangiyozala ingane yakwandabandaba kumlungu ngingaba ofanyana nje ngebala kodwa izoba yimi ngeke ibe umlungu amantombazana awavumelekile ukulala awakwaZulu awavumelekile ukulala nezinye inhlanga zikhona ezinye inhlanga engenankinga nokulala nabelungu namandiya namasomali nanani amantombazana akwaZulu ahlanzekile awavumelekile ukulala nezinye inhlanga ngoba ngcolisa igazi akusingcolisela igazi lengane ayizalayo yentombazana izothandana nobani sambe sithandana amagazi alula manje la kugcwala amagwala ezweni ukuthi bhe kugcwala nje amagwala nje kuyogcwala amagwala phela ezweni abantu aba-understandayo nje indoda yakwaZulu ayi-understand ikisabele izwile nje ifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi lento oyikhulumayo nesiqiniseko sayo isabele ngamabomu hayi lento okuhlale nivuma yonke into uyafika umuntu uyakhuluma lapha ukhohlisa inkosi phambi kwenu ningamadoda uyafika uma lapha umuntu sopolitiki ayikhohlise nje inkosi nibone nonke ukuthi uyayikhohlisa niqede nishaya ihlombe ungabe kusukuma indoda nje lapho ukuthi wendoda man inkosi indala kade yaba khona la ayintshi inkosi ayiqeda 5 years kade yaba khona inkosi la uma ngabe ngempela lezi zinto othi uzozenza awukuma ukukhuluma awuhamba uyoyilanda so ukhuluma usuzenzile nifila phela ukwenza leyo nto mawuthi ibudget izoba after 6 months ibudget why uzokhuluma manje pho ngoba ngabuza base kuphela 6 months nebudget phela uzosebenza niyavuma ukukhohliswa manje bakwethu akekho umuntu imizi ingaka njengoba nizakhela imizi yonke njengoba ikhona nazakhela kodwa manje senivuma ukutshelwa ngabantu ukuthi imizi yenu iphatheni kanjani ningavumi ukukhohliswa lenkosi akekho nje umeya noma upremier noma isiphi isikhulu sikahulumeni noma ubani mayefuna ukukhohlisa abantu akababizele lapha ngaphansi kwesihlahla ayikhohlisela abantu angakhohlisa inkosi nikhona ningamadoda umuntu mayiqamba manga uyabonakala ibudget njengoba sikhuluma manje South Africa imali yokwenza izinto ikhona nangu 600 million bawukhiphela usuku lwanqunywa yimi ngingazange ngisho ukuthi khona into ezokwenzeka kwakhishwa 600 malini u600 million imali engakanani u600 yashona apha maphoyisa le mali Sacela ukubuza sayitshela wesayitshela ngoba yimi enganquma umhla ka30 ngathi ngomhla ka30 akuzukwenzeka lutho kuzoba nemasha eyodwa sizosupporta leyo mashi sonke nayibona insizwa zazingakanani azange nisinike ngisho amanzi sabona ibhalo nje ndiza phezulu lithi uhelicopter yodwa kwathi basaqeda basahamba azange sibongwe azange kwenziwe lutho azange kushiwo le mali engake yaphumela usuku olulodwa bakwethu yenzani imali ikhona eSouth Africa ningavumi njengoba kubhekwe enkalthweni kusuka manje kusuka umuntu ezothi yena usazofuna ukuzwa ukuthi nina yini eniyidingayo idemocracy na 32 years ayikho into okusafanele ibuzwe abantu sekufanele kwenziwe manje uma mina ngikwazi ukulungisa lento engiyilungisayo kanje
ngingenamali nginganikezwa imali ngingaxhaswa umuntu ngisizwa wo5 beni umphakathi uphosa o5 sihamba ngabo 5 namanje ngifica umntwana wakwayikhali la egarage engine wasinikeza u1000 wathi asifaka upetrol asinayo imali sicela kini ukuthi nilokhu nisiphosela labo 5 ngoba vele uhulumeni lenkinga uyiyeke ngamabomu hayi ukuthi ingoba kunenkinga cha bukani into esenzela iZimbabwe manje kunemashi eZimbabwe ngomhla 31 ngokubaxosha kwami nje sebekhumbulile ukuthi banekhaya nizobona eMozambique ngenyanga ngo-August iyasuka eMozambique abahamba abantu beyocela kuhulumeni imashi ithi Nkosi yesizwe ngoba sizosebenza la sizothi Nkosi yesizwe sicela ukubuka ukuthi kuhamba kahle nendaweni yenkosi uma sibafica laba bantu inkosi asibashabe asibaphuce into zabo asenzi lutho Nkosi yesizwe sibuze nje ukuthi wendoda lapha kukwatende la wena ngwaphi athi ngwasebangladesh bese ngisondela kancane akusikho ke Bangladesh la awubulungi kusakuloloma ubheke ngaseBangladesh ngoba ingozi ekhona ngalezi zitolo ukuthi oqashiwe akafundi lutho so kusho ukuthi nje uzoba umqasha uyozeyofa sifuna ke kubuye umnotho lo lapha emakhaya ikhona imali zikhona inhlelo uma behamba laba bantu same time izitolo zizovulwa iqhubeke zisebenze uma ngabe ke umama owayeqashiselele izayizayo ngoba liwumkhwenyana wakhe kusho ukuthi uzovala isitolo alihlalise ngaphakathi endlini kodwa sekuyicala ke nalokho amaphoyisa ayakubona bazohamba izitolo sizom-engage uhulumeni ukuthi ayikhiphe imali yokusiza ama-tuck shops ngoba ikhona imali eqondene nalokho iwu500 million ikhona hayi ukuthi ayikho inikezwa bona laba bantu imithetho uthi umuntu okufika akakwazi ukuba nespaza shop akakwazi ukuba ne-car wash akakwazi ukugunda abantu akakwazi ukuba ne-cash and carry akakwazi ukuba ne-salon akakwazi ukuba nemoto lezi imoto ezithutha abantu la abakwazi ukuba namatekisi but zonke lezi zinto engiyibalayo banazo kodwa umthetho umile ukuthi akuvumelekile lokho uthi umthetho uma ezokwenza ibhizinisi la eSouth Africa funa abe nemali engango5 million aqale ayifake ibe ngaphambili bese South Africa through treasurer ukuze kuzoba ukuthi uma kwenzeke ephula imithetho afayinwe kule yamali uma kwenzeka kufanele ahanjiswe ngoba umthetho akufanele umuntu ahanjiswe ngemali kahulumeni kufanele ahambe ngemali yakhe ngoba wayifikela phela so ke yonke le mali esetshenziswayo ukuthutha laba bantu ithenda nje yokuyidlela imali nokulungiselela ukhetho mina abantu ngithe abayihambele angishongo ukuthi abathuthwe ngathi abayihambele bayahamba webakwethu abantu bayahamba futhi nizobona ubona labo kuthiwa abafuna ukuhamba la kuthiwa bagoloza kusasa ngiyegoli nje mangisuka la ngizolala eGoli ekuseni kusasa nibuka iTV ngizobe ngivala izitolo eGoli kusasa bayahamba mangibuya ngomhla ka21 ngomhla ka20 ngomhla ka30 ngiyolungisa eZululand ngiyovala iZululand yonke kuze kushaya umhla ka10 August mangiqeda ngiyaphinda ngiyakhuleka enkosini ngiyabuya so ke uma ungani zoqala la kwayikhali ngomhla ka12 zoqala lapha enkosini yakwayikhali ngomhla ka12 mangiqeda khona ngiyehla ngizangapha nenkosi ungwane futhi singithintile ekseni umalume wami lapho wanqumalo inkosi singithintile amakhosi angapha ngizohlala la inyanga yonke la uma ke kunomngane wezayizayo hamba ubulitshela ukuthi uyabona ke nangokwe kuphaka imithaka uneke izandla uvela ungalokhu uyifaka kule nkulumo uthi uyakuhlebela uthi wengane yakwethu cha mina nginayo inkinga nawo kodwa kuyambona lo muntu lo nami ngeke ngikwazi ukumlawo uma ukweleta hamba uyokhokha ningawabalekeli banikeni imali ukuthi ahambe ehambani wakhokhela uma induna yabeka umuntu okufika induna inkosi ungayitshelile hamba umphucu incwadi hamba umphucu wathi ngibolele incwadi yamalika uyithatha ngoba mina mangiyithola mina eThekwini uthi awuzabenze nje kanti inkosi ngihleli nayo nje iyanika lo muntu lento ukuthi akahlale phakathi kwabantu umuntu onukayo so ke sizokwenza ngokuthula ke inkosi yesizwe siyathembisa ukuthi inkosi njobe isemukela akukho esiyokwenza amaphoyisa engekho
akukho esiyokwenza futhi kwephule umthetho, akukho futhi esiyokwenza induna yakuleyo ndawo okunaleso sitolo khona ingenalo ulwazi. Ingakho konke sizokwenza sizodlulisa enkosini, inkosi ibisisinika umuntu ofanele osuke okufanele asiphelezele siye kuleyo ndawo leyo. Nkosi sizwe ngithokoza kakhulu ngethuba uNkulunkulu abusise. Siyabonga. I-preamble ye-constitution ithi i-South Africa ibhilonga kulo umuntu ohlala ngaphakathi kuyona. belongs to all those who live in Egypt. Illegally. I-constitution yase-South Africa awungakhamisi thina sizulukuza ninamaloya ngihlupha la interpretation ngendlela okungeyona ngabe ayikho icriminal ngabe yona icriminal ukhuluma nonomzamo siphethe sisinomzamo yebo kubanini phela ngicela ukhuluma ninjani sisi usinomzamo silalele ngeke sike sahlala ku Corner Fox no Holt Mahlala khona Fox and Holt lapha eflatini. Ngeke ngayiconceptualize into engizoyisho manje but ngiyahluleka ukuyisho ngendlela but here is my attempt. There's a reason why education produces abantu ababodwa. There's a reason why South Africa is divided in the current matters of ikusasa lalelizwe. Ingenxa yokuthi kugcine sekunamaline kungathi it's the educated versus uneducated or abantu who have gone through certain schools of thought who think and embody a certain kind of ideologies, and then there's the other group where it seems like they embody a different kind of ideology nakhona. But mina ngizothi kuwe lento ngeke ngayicabanga ngahlala nayo ngathi there's a reason why education is producela abantu ababodwa abanamaphupho afanayo abanemqondo ofanayo abane vision for iSouth Africa nekusasa leSouth Africa noma lomhlaba elifanayo abafuna imoto ezifanayo abafuna ukuhlala emasabhabsini afanayo abafuna ingane zabo zifunde endaweni ezifanayo abafuna amafoni afanayo abafuna nje yonke into ifana. Uyazi ukuthi ngithe lento I investigated it ngihleli kwenye live ka one of my mutuals ukuthi why is it ukuthi education at the end of the day is producela abantu ababodwa abacabanga ngendlela eyodwa abanomqondo owodwa kodwa futhi they are not united in terms of a consciousness but they embody similar ideologies and they aspire for impilo efanayo bonke abantu abafundile bonke bafuna impilo eyodwa especially makukhuphuka lapha kakhulu. It's very rare ukuthi you'll find an anomaly in the matrix umuntu ozothi embodisha onke lama ideologies. Why is it? It's because education in its foundation is not meant to transform, it is meant to uphold certain ideas and certain institutions. Education in its essence is not meant to transform umhlaba, it's meant to uphold certain ideas and institutions of power most of the time. Kungani? It's because there's natural education. In natural education is indigenous knowledge that happens that is knowledge that's transferred from one person to another or one society to another. In fact, generationally, that knowledge is based on what? Fact. Understand? Uma wenze 1 no 2 no 3 uzothola lokhu. That is factual. We understand? It's something that has been tried and tested over and over again. We understand? That is what passes kuma indigenous societies when it comes to natural knowledge. Ngapha ke kwa education, why ngithi education yakhona is not truly natural? It's because futhi is created to uphold certain ideas
and is created to uphold certain institutions. It's because ngapha kwanakhuzana kwa institutionalized education kuthiwa awukwazi ukukhuluma into engakaze izikhulunywe umuntu. Siqale lapho nje, research 101, referencing. Awukwazi ukukhuluma into engakaze izikhulunywe umuntu. Uma leyo nto ufuna ukuyikhuluma fanele usho ukuthi yake yakhulunywa ubani. Awukwazi ukuthi ukhulume into engakaze izikhulunywe umuntu. Hey, understand leyo nto? Meaning they ngapha kwanakhozana academia ku recyclishwa ama thoughts amadala, nakhona lawo ma thoughts amadala kufanele abe founded on someone else's ideology. Awukwazi uqhamuka usuyiklabele yakhe indlela uthi ababelethisi basemakhaya ba better than ibhedlela ngenxa ka 1 no 2 no 3 ngilanda omama ba 100. Uma leyo nto ingabhalwa ngumuntu before wena, it is as good as dead. Leyo research paper yakho is dead in the water. Bazongena abantu baka academia bazongifakazela. You understand? Izinto nansi kofuthi enye into step number 1 le ukuthi awukwazi ukusho into engazishiwo umuntu. Ikuphi kwa academia lokho? Step number 2. Kwa academia akuphasi into ngoba iyiqiniso. Kuphasa into ngoba ishiwe wobani. Something can be true, tried and tested, but ngenxa yokuthi ishiwe umuntu, whether they were poor, whether they were black, whether they were not favorable, and whether the thing was not gonna make umhlaba imali, izosquashwa leyo research yakho ngenxa yokuthini it's not gonna be lucrative. Izosolve inkinga that somebody can benefit from in the long term. Bayalazi abantu abaka academia lelo qiniso lelo ukuthi so many inventions akhona la emhlabeni alahleke afa nabanikazi babo ngenxa yokuthini i-invention yakho wena sibanibani yayizosolve inkinga, but because there were certain institutions ayizo benefita from that invention. Empeleni, there are certain institutions that are benefiting from the problem that you're providing a solution for. Leo research yakho ngisho ngabe kuthiwa good kangakanani izocrashwa. Uyazi ukuthi yaphasiswa into engasona iselapho kwa academia. Into ezoprolonga i-illness or izoprolonga i-problem for the sake of what? For the sake of generating wealth. That's another thing that makes academia something not very useful. Ingakho sigcina sesiba nabantu in our societies abafundile kodwa bangaproduce ama solutions aphilisa isizwe. 1, izinto eziphasisiwe ka-academia eziyiqiniso from medicine to science eningi lazo ayiphasiswanga ngoba ziyiqiniso okwangempela, zaphasiswa ngoba osibanibani babheja kuzo ukuthi asiphasise lo mqondo siuphushe uphumelele. Awukwazi ukuqhamuka nezinto eziorganic ngapha kwa-academia. Kuzothiwa referencing, uzwe ngobani. If nobody has ever, yini na what makes lento ye-referencing? Yini le eyenza i-education igcine imuntu imenza abelithuntu? Because that's what it does. Ikwenza ubelithuntu ekugcineni kosuku. Yini edala lokho? It's because over time, if we keep regurgitating and if we keep circling ama-ideas awodwa nakhona ayefoundwe not on truth but on politics of what was relevant or what was important or what needed to pass at the time. That's how you produce. In fact, that's how we have societies that are full of academic people that are useless. Because vele ku beneficial ukuthi education yethu ingaproduce abantu abazo letha tangible change. You understand? And this is in no way crapping on abantu abafundile. Nami I'm one of those people who did or research ngayazi. But this is a conversation I'm bringing forward ukuthi how do we approach academia? Because ubalekile. Mhlambe ngiyoyenza leyo video ngelinye ilanga. Ukuthi uphuma kanjani usa intact with your natural genius kwa academia, uphuma kanjani usa uwe unganqindwanga. And a lot of our natural geniuses baphuma ka academia sebezidomu. Yini na academia ayikuteach ukuthi usabalale, iyakunqinda,
ikwenze lesi sikwele noma lento ecijile abafuna ukuthi ube yiyona. That is why we have so many learned people that are so detached from the environment abaqhamuka kuyo. Uma besubmit amaphepha aba ajikiswa ka-1000 ashawe azasithole lesi azangene kulayini lokufanele angene kuwo wokuthi fanele ucabangise okafenon noma ucabangise okabani. If into oyishoyo ayikho kulezi incwadi. And that is why academia is so hard for African people, because banolwazi ol-indigenous oluphaswe on from one generation to another. Isihlahla esithile siyalapha, isihlahla esithile singene ekhaya ngenxa ukuthi sikhanda lokho. Abantu bakithi it's knowledge that is tested and tried, epassed down from another. Ayikho into thina abantu ebesiyenza noma ebesiyidlulisa for the sake yokuthi hayi ngizomlapha kancane ngifuna abuye. That is where the biggest flaw with academia is, ukuthi it doesn't provide permanent solutions. It likes continuous problems. Ingakho kuthiwa reference ukuthi leyo problem yabuya solve over. If whatever you come up with is outside the context of academia, iphepha lakho lojikiswa ka-1000 until you conform. And that is why abantwana odadewethu bestrugglisha kangaka kulezi zinto zama PhD. And some of them baphuma laphayana sebengasazazi. I hope this lands well. As someone oyithanda imfundo, I hope this really lands well. Nibe nobusuku obuhle.